angiyazi into ecishe yasenzakala namhlanje guys. Sivuke ngo-6:20. Tell me why ngifaka ifoni yami. Okay, I know i-charger yami vele sinenkinga yabo. Mengiyi-charger ufuna ukuthi ngiyi-charge bese ngiyayikhipha ilokhuzi immediately bese ngiyayiphenduza i-charge la kuleli khanda phinde ngiyifake. I don't know if wena ngikhohliwe okwenzakaleni. Ngilela ngiyabona manje lezo khona ngaphandle noma sivula sivala ama-curtain because ama-curtain endlini enza kube dark. But ngiyabona no akwazi usebusika manje and ifanele ngabe sesivukile because ukhume evuka kusuke kusangathi kuthe kuba dark nyana phandle. But manje sekuze kukhanya kanje but still alarm no ngithi ngiyavuka manje ngiya-check ifoni yami off and ugesi awukho ugesi. Saphuthuma kanje masithi luckily ke kunale laptop. If it was laptop size laptop guys, laptop yabantu futhi oqale ngijaje ngayo. It's not like bengiyivula just open, it's not like bengidinga i-password bengifuna ukuyivula nje then bese ngifaka i-cable because yami ngifuna isebenze ngogesi because i-battery khona ayisekho besinenkinga then sayikhipha so kumele uyi-plug so izokwazi ukuthi like but at least ke sikwazile ukucover and luckily futhi izolokhu ngithe mina ka-iron like ezinye izinto nje uyabona uyakwazi uyisense. I think like ngaba isisankhamba because like why ngithe izola ka-iron ngathi okay upholishe lapho kushipa but iron nokunqena athi uzo-iron ekuseni izongitha ka-iron because like ayike into ade yenze behlala the whole day emasheli phezulu so like akanaso nje isizathu sokuthi angathi ngika-iron then iron and then like uzamile ukushesha futhi I'm sure namanzi beyibanda Nkosi yami mntanami and asadla hayibo bese ngisajona nothatha something vele bese ngesikwazi ukwenza something yokudla isinka sibolile bese sizodla ama-nucleus ama cornflakes akasadlanga but it's fine very ubuya ngadla nje ukho ekuseni so uthenga stick set so yeah but anyways sakwazi ukukhava because nami kumele ngivuke nami ngikhokhela stuff. Yeah, welcome to my vlog. No nononcedo bengisacela ukubuza mayelana neform la usayine noma kumele uphinde uthole another application form.
bebathi sisebenzise le number la kwiform engibona ngithatha yona le bhalo admin. Oh. Okay, uthi ngenze njani body? 01. Yeah. Unoncedo wamkhumbuzi. Yes. Yeah, ngiyabonga. Yeah. Banikhokhela. Khokha imoto kaManqala phela. Le phone enjani le ihambayo? Fasa abathe bani? Enjani le phone ihambayo? Thank you. Ngisho le yabo admin iphuma kanjani e-office? Ngibuya ngenyawo. Yenze nje. Ava sanhlanzo udende umuntu senabo. Ava madoda. Dala. Hayi. Isikuyala imali ake yawo. Nginqika. Ake nqosibala. Ngijwayele ukujuzini ke nayo. Ngihamba ngiplandi inkomo ngapha eJozi. Dayihlala. Athi ndoda dayihlala. Cishe ngawe yazi ngithi sekunento yokwehla la. Njani? Siyakhetha. Bengizocela sasayi. Bambi weekend umkhuhlane awutholakali ngoba uholile. Nokuhola phakathi phela niyabaleka mase niholile nini? Nokuhola phakathi phela niyabaleka mase niholile nini? So consider much. You understand? Sisarava. Sengithola umngani. Manje ngiyambona usekhohliwe, uselokhu ngixoxela indaba manje usemile namaphepha. Okay. Bye-bye. Sanibona mkhulu. Siyaphila. I'm back. Aseqedani kade ngiyenza guys. Anibani bachama. Sengibuyile. Oh hayi, yabona guys ukuba umzali. Yo, I'm so busy in front of school. Not like ngaphelele ukuqedela isikole. So okay, ngisakhona ngikwenze because like ngiba nese-form elinye ade ngeke ngilihambise, ngizoya to go ngiqala esikoleni, ngibuye esikoleni, ngibuyele ngilena sayina esikoleni sakafunda kuso then go back ngobe ngisakhona because vele sengiwesikhathi bese sisincane. Bese kuzophula ngiyabo manje sengikwenze sengibanga ibhizi nami kuyaqoqa and stuff. But ngiyenzile uma document ngizoqedela kahle ngizogcwasa iform and then ngizohamba ngidropha kusasa. Oh, thank you ukuthi ke at least ouch. Ngihamba nge-transport. Otherwise inyawo bezizovuthwa shemsan. Like literally bengizovuthwa inyawo. Ngihambile. So I'm a tough shembe. Ngiyabonga guys.
snake with this. I'm using one camera, so that's why I go over and take tablet and my cam. People will be ngicedela ama-file amafomu angawazi ukuthi ngabe alright. Estás escolhendo? Banda. Tunggu dan lomon. Go, go. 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 Oh. Yo. Hayi semele nge-police station. Ngiyobophisa umuntu. Ngiyadlamela ngenza affidavit. Ngenza affidavit. Angisanqeni kanje. Hayibo kusho ukuthini sine ngisigebengu. Hayibo is child. Uthu uthi sizabini. Ngikhayela shem. Say hi. Hey, so ngcinyana has not die. It's another day today. Sengiqala vlog sengivukele. Ngivukele it. Not exactly, but ngivukile early then ngalala. Because we just sesizohamba like manje. So ngiyabheka esikoleni. The other one where ngakwazanga khona ukuthi ngisubmit ama-form because of isikhathi. So yeah. There's a fit. Drive home sengilindile. Ngishofa. La akudonsa isikhathi eside. Awukwashemo. Ngeke ungazi ngidropeni. Siyabeka ngiqedile ngigcwalisile konke ku right. Ngidropeni. Wenza dropeni. Uthalo umuntu wenkomo. Bien. Ngizwa. Bien nizona. Ngizwa ubushushu. Ngizingadi amakabishi. Ususheshela nokubuya ngoba ngathi Ay, bo. Ngaba mjoyini. Ya, ngigijima namuntu mina. Uzihambela la ngifuna Sicabanga usela kwabhathi kuze kuyofika phansi le ngaphandle kwethu. Ngimosha isikhathi.
Sanibona. Lapha njani? Lapha. Iposa akusekho. Alisekho nje lapha iposa. Abangibeka e-post office. Alikho iposi la. So now I have to go. MC. Alikho cabanga iposi la kuthiwa kade lasusa. Sese ngibuya ngihambe. Yo. Nesikhathi nje. Abantu bajabulile. Azi abantu bayahlomeka nje namhlanje bayahamba abantu. So akuvala-ke nje umntu. So fesikhethe indawo. Saban. Sanibona. Mana yang ushanya kan dokumen. Ya. Dalam menguji dengan stasiun dari sisi kan. Ini ni kan. Ay, how ang pansagay. Alin la? Oh. Segini pun masih mencari. Sumdalo wes gak. Langsung kan itu U5 ni. Ya sengkak. Ya, semua sana mai itu sama desain tu saya bangku kan itu. Iwen. Masa pun itu channel ni enak ni. Ni skala ya pel. Semua sana yang pasal nak naik bukan. Sabag. Sanatel. Yeah. Okay. Awan. Bengithenga amanzi-ke bathi akwazi ukushaya into phansi ka-R20 ngathatha lokhu bengivele ngathatha labizayo I bought this guys. Who did this? My brothers. I can name my best chip. Alizacishi